Sasihamba Joe. Wathwele umkhombe kaNowa. Wathwele umkhombe kaNowa. Oh. Right ke mbukeli, ngiyathemba ukujabulele wakuthokozela ukubona abakwaMkhwanazi belethe izibizo ekhweni labo kwaNkwanyana. Njengamanje ke sesingena ohlwini lesibili lomcimbi la khona ozobubona khona sekusinwa phela esigcawini kushawa nemali abakaMkhwanazi bekhehla umakoti wabo wakwaNkwanyana. Ake ngikuthathe ke mina mbukeli ngengikuse okanye ngikungenise kulo lolu uhla lwesibili, ake siyobona ukuthi kwenzakaleni. Oh, igama lami ucabangile Thengalwa Nkwanyana. Ongoye esigodini sakwaPhongolo eManzimeli enkosini uMzimela endoneni uMkhwanazi. Umkhuliso okuqale kwenzeka kwawumhlonyane ekuseni, kwase kuthi izikhathi zasemini njengamanje silungiselela ukuba kube yini umkhehlo emini ngekhathi lezi zabo-one. Ukuthi nje ngathi ayikho into engenzeki uma yayifanele ukungenzeka ukuthi yenzeke, akukho okungenzeki kugcina kungenzekile. Njenganamhlanje abakwaMkhwanazi bafikile. Ngicabanga ukuthi bese kuzophethwa, baqale bafika ngoLwesihlanu sebesisa iy'nkomo ezayikade zisele ezimbili. Namhlanje sebefika sebelethe iy'bizo bazokhehla. Namhlanje ngicabanga ukuthi sebeyiphethile inkulumo yonke njengoba kade bekhona ngaphansi kwekhaya. Ngicabanga sebeyiphethile inkulumo ukuthi njengakusuka manje kuyaphi. Amazwi engingawadlulisa kwabakwaMkhwanazi, ngiyabonga kakhulu koShamase, koVeyane abakwenzile empilweni yami, abakwenzile ekhaya kithi kwaNkwanyana. Hhayi, asazi ukuthi singathini ngoba saqala sisezingane, ngathi ngabalula, saqala sisezingane kwabuye kwaba nama-break abakhona, and then uthe sekubuyela kwabuyela kwazoba sesimeni esihambayo, sentweni ehambayo, esimeni sento ehambayo ebheke phambili, ekhulumekayo, ebheke esiphethweni sayo esihle. Hayi, isibongo sami ngowakwaDindi. Ngiganelela ekhaya kwaNkwanyana, igama nguBalisiwe Nkwanyana. Bekulethe iy'bizo zondodakazi wami omncane uThengani, zilethwa ngabakwaMkhwanazi. Engimzala noShibhi isitolo. Ucela uzabini ugewuzana. Yebo Nkosi yami, ngiyabonga kwabakwaMkhwanazi. Awekugcine ukuthi sebemthathile uThengani Nkwanyana. Kuzoba nomkhehlo-ke manje emini. Kuzoba nomkhehlo. Nayi ingane. Umkhehlo wakho uThengani? Umkhehlo usekhaya kwaNkwanyana la. Intombazana wami ukhwehlela kwaMkhwanazi. Okay, igama lami nguLungelo wakaZungu endaweni yaseDibha. Inkosi yami uMzimela. Ngithanda ukuhalalisela kakhulu umngani wami namhlanje ukuthi abakaMkhwanazi bayamkhehla, benza into enhle. Baqale ngey'bizo ekuseni, siqale ngomhlonyane kuqala, kwalandela iy'bizo. Manje sesiyalunga, manje siyagcoba, sizogqoka kahle sibe bahle, sihambe siye esigcawini siyosina khona. Ngithi akube kuhle konke-ke. Ngibafisela okuhle kodwa emshadweni, mase bebheke emshadweni wabo uma besuka la emkhehlweni. Ngithi nje uNkulunkulu eze ebe nabo, ebagcine, bebumbane kulo mshado, bengahlukaniswa abantu. Ngibingelele ushonisani Nkosi yabashayina sila kwaNkwanyana namhlanje ngizokwembesa umalumekazi ucabangile Nkwanyana. Emini sizobuya futhi uyokhehla bese kwenziwa yonke into ngendlela. Ngiyathembisa ukuthi ngizomphatha kahle, sizomphatha kahle sisonke ekhaya njengomalumekazi. Hhayi, ngiyafisa nami ifike kimi ngoba umuntu engibambisene naye ukhona, yabo. Ngiyayithanda lento inhle, ngithanda futhi ukuthi iqhubeke. Kithi sonke singabafowethu abashana nabo omalume abanye abangakafiki kule ndlela. Oh, hhayi engingakusho ey'nsizweni zakithi ukuthi hhayi ayibukele kwabaphambili ukuthi benze njani ukuze ehe njengoba nami ngizobukela nje ukuthi sekuhambe kanye kwafika la. Umalume omdala ukwenzile wadlula, umalume olandelayo naye seyakwenza umalume omncane ngifisa kube kanjalo. Iy'nsizwa zakithi zonke ngifisa nje sibukele kubo malume. Nazi iy'nkabi ingashiyi ngaphandle ngoba phela eyi ayiqondile kodwa phela iy'nkabi kodwa akunankinga. Ngithi njalo enduna njalo enkosi ake nivume yini. Hadi hilili! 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 Apota! Yebo Shamase. Kodwa ngimboni kahle umama mina ngazi. Isicabha siyangisitha. Usho ukuthi akabonakali kahle. Eh angimboni isicabha siyangisitha nje. Nathi phela nyathi silungisa sikhona. Oh. Ngizobuya mama suku right. Okay. What happened? Izolo. 3 ekuseni bengivukile. Yabona izwe zimalimiza manje. Uyazi uyasifuna. Jabula ndoda. Yeah mama. Manje mfethu vele ngibuka indaba yaka-7. Ah showcase. Ngizothumela manje nje nobe beyifaka. Hayi ngizokwenza sure. Yeah. Sho siyayibuka. Yeah siyabonga. Ngibonile mkhosi umbrella yami. Hleka hleka manje. Khathele. Hauna kwani, hauna mijisi, winja nje. Shantele enesoka hayi chamba. Somo njenganje manje. Ingane yabanani shebe. Yiphi yona? Nade shutha abantu. Lapha ephila khona. Futhi kuhlwa ngomnyama kodwa. Elokhu sekungamandla kaThixo. Konke lokhu. Konke lokhu sekungamandla kaThixo. Kodwa wenza yonke into ngendlela okuyiyona yona. Ukuthi yonke into ihambe ngendlela bafowethu. Uhluphile. Umfana owani waka-TV lo mfana wani-KZN TV. Uyasivile. Umfana ngimasi mina le nto ukuthi uqondeni ngayo. Uyayibona kodwa intombi lapha. Hayi sizozikho into. Izoshiyana ukwenza. Ngiyabonga mfowethu. Sifikile sisuka kwamthetho. Sizobungaza. Hayi, ngiyabonga mfowethu. Ukhona bakho nje siyakwemukela nathi siyathokoza. Ukhona bakho nje kuyisibusiso kuthina. Kuthokoza kuthina. Sakhumuzi lapha kababa ukuthi mawakhe kube khona. Hayi akube njalo. Ngiyabonga ntombi. Yebo. Siyathokoza. Angiyazi ndoda ukuthi ifuna ukuthini kuwe. Ngathi kodwa khona ufuna ukusho kuwe. Iyajuma. Iyajuma. Izokujuma. Angazi ube umthetho uzomisa kanjani lapha mase kumele isondele ngakhona. Hayi sizosondela kodwa isithebe kufanele sisondele. Yeah. Seyikhulumile umthetho uthi umthetho uzongenzela inkinga engakuhlula enyameni mfowethu uma kudliwa inyama kodwa lapha amavulwa amakhamera uthi awuyongihlula futhi noma kuthona kodwa ngithi mina mayivaliwe hayi phela ngikuhlula umthetho ngoba uma ivuliwe zoba nenkinga zosuka bese ngilala ngibalekile kuthiwa hayi khona lokho okungalungile okungale. Usacela ukonga ibheri shamasi ngilinde. Ubaba nathi, ubaba nathi.